It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 6 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi bamba sengiyavala ekseni. Ngivumela ngikhulume nawe nanku umyalezo omfishane bese uyaqala usuku lwakho uphuma emsebenzini uke esikoleni wenze uyokwenza namhlanje ekseni bamba sengiyavala. Ngivumela ngikufundele incwadi kaMark chapter 4 verse 35. Isihloko sakho sithi ukuthulisa kwesivunguvungu lithi ke uverse 35 ngalolo suku sekuhlwile. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo Asiwele siye ngaphesheya. Lithi ke ivesi kwathi sekuhlwile uJesu wathi kubo akuwele kuye ngaphesheya. Kusho ukuthi makufika isizini yokuhlwa uthi uJesu abantu abawele beye ngaphesheya. Uthi ke base bemukisa isixuku into yokuqala bayenza mebezowela ngaphesheya ukuthi beqale besusa isixuku kubo ukuze bezokwazi ukuya ngaphesheya ngoba bakwazi ukuthi beye ngaphesheya kusekhona isixuku. Into kumele uqala uyenze mawufuna ukubona uNkulunkulu ekuphakamise kisa phezulu ukhona isixuku esikubambayo nesibambezela impumelelo yakho okumele ususe eduze kwakho bese uyakwazi ukuthi uwele ngaphesheya. Uthi ke bahamba naye njengalokho besemkhunjini awukwazi ukuya kwenye dimension akwazi ukuya kwenye level empilweni uhamba wedwa kodwa khona umuntu omdingayo uyamdinga uJesu. Lithi iBhayibheli bangena emkhunjini kwakukhona futhi neminye imkhumbi ihambisana naye kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya amanzi aphoseka phakathi emkhunjini umkhuzi wazwaqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esesicamelweni. Into engithandayo la bathi behamba beyawelela beya ngaphesheya uJesu wayekhona emkhumbini ngoba ukwazi ukuya kwenye level umshiye ngaphandle uJesu. Lithi ke iBhayibheli ngesikhathi bewela akazange batshele ukuthi before sifike ngaphesheya khona isivunguvungu esizovuka. Wathi nje Asiwele siye ngaphesheya kodwa bathi sebephakathi nejourney yabo kwavuka isivunguvungu. Khona abanye abantu uNkulunkulu akabathembisa izinto ezinkulu wabatshela ukuthi uzobenzela izinto ezinamandla kodwa wangabatshela ukuthi before nifike lapho khona leniyodlula khona. Before ufike la uyakhona khona isivunguvungu esodlula kusona. Kodwa yingakho ke kubalekile ukuthi mawusuya la ufuna ukufika khona ungahambi wedwa uhambe noJesu. Manje maliveza iBhayibheli lithi la yayikhona neminye imkhumbi kodwa lena eminye imkhumbi uJesu wayengekho kuyona. Lithi ke lo ababehamba wazama amanzi agcwala phakathi azafuna ukucwila asizwa lutho ngale eminye imkhumbi kodwa kuthiwa lo ngoba wawunoJesu wazama amanzi angena phakathi wazafuna ukucwila. Njengoba ubona izinto zikuhlasela kangaka ngoba khona umuntu ohamba naye futhi khona la uyakhona eminye imkhumbi yayinoJesu ayizange ihlaseleke wena uhlaseleka ngoba khona into engaphakathi kuwena khona into enkulu kuwe ingakho ihlasela ngoba khona into enamandla khona. Manje kuhlasela lento kuwena lihlasela into kuwe ngaphakathi kwakho ngoba lo mkhumbi ohamba uJesu ubona kuphela wahlaseleka lena eminye akukhulunywa ngayo akushiya ukuthi yahlaseleka kodwa lo ngoba unoJesu wahlaseleka. Into eyenza ukuthi uhlaseleke into eyenza ukuthi izimo zikuvukele zikulwise ingoba khona lento onayo abanye abantu abangenayo. Kahle kahle hayi ngoba kuhlasela wena hayi ngoba kuliwa nawe kodwa kuliwa nento engaphakathi kuwena kuliwa nento kuwe. uJesu wavuka nje kamlula wavuka wakhuza umoya utshela ukuthi awuthule leso sivunguvungu esifikile kuwena asinawo amandla okuvimba kuba ufike ngaphesheya noma ngabe singabonakala sisikhule kangakanani noma ngabonakala amanzi eseqala ukucwila kodwa asinawo amandla ukuthi sikuvimbe. Noma ngabonakala ngathi usufuna ukucwila umkhumbi kodwa ngeke ucwile ngoba uJesu akazange ekhulume ngokucwila komkhumbi ukhulume ngokuthi umkhumbi uya ngaphesheya. Lokho kusitshela ukuthi noma ngabe kuthiwa ivunguvungu ziba namandla kangakanani ngoba uJesu akaze asitshele ukuthi umkhumbi uzocwila uthe nje siya ngaphesheya akunawo amandla kuba kuqede nokuba kucwilise ngoba kaze kukhulunywe ngokucwila komkhumbi kodwa kukhulunywe ngomkhumbi ozofika ngaphesheya. Uzofika ngaphesheya noma ngabe isimo simisa ngakuwe kangakanani noma ngabe isitha sihlasela wena kangakanani kodwa you are going to get where God wants you to get noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani. Into ke imfihlo amanzi awayinkinga mayise ngaphandle komkhumbi kodwa aba inkinga make angena ngaphakathi. Khona ezinye izinto ezenzeka kuwena ongenayo icontrol yazo azinankinga mazenzeka ngaphandle kodwa once wayivumela zangena ngaphakathi kuwena ingalesi sikhathi izoba namandla ingalesi sikhathi izokulimaza kakhulu. Ezinye izinto siyokwenzeka nje ngaphandle kodwa wena ozodecide ukuthi lento eyenzeka kuyo ongenayo icontrol yayo ngaphandle kwakho ikubamba futhi kushonisa phansi kangakanani.
wathi uJesu, let us cross over to the other side. Noma ngafika isivunguvungu noma ngafika istorm, but we will cross over to the other side. Sibamba ukusho kukaJesu, noma isivunguvungu singavuka kodwa siyofika la uNkulunkulu athe asiyofika khona. Noma singafika kunzima noma singafika sikhala, okubalekile ukuthi sizofika on the other side. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.